kunalento abayibiza ngama-chakras. EBhayibhelini bayibiza ngama-seals. Kunama-chakras ayi-7, which are 7 seals. So if you read the Bible, there was no one on earth, even in heaven, who was worthy to open the 7 seals. But one of the elders says, don't worry, there is the lion from the tribe of Judah who is worthy to open the 7 seals. There is only one conquering lion of the tribe of Judah. To be a lion, you are a Leo, born from July to August. So Kadamawi Emperor Haile Selassie the First, the King of Kings and the Lord of Lords of Ethiopia, he is the one who was worthy to open the seals. Right. The second, it is his lamb. His lamb is a rider of the white horse, the Sagittarius, born from November to December. You see, I opened all my seals. So there are 2 people in Revelation who opened the seals. So awuthi ngibonise ukuthi ama-seals avulwa kanjani, njalo ukuthi ubona kanjani ukuthi sowuvulile ama-seals. So i-seal yokuqala, which is the basic chakra, ivulwa ngothando nangobuntu. Waba nobuntu ebantwini, uzovula i-basic chakra. So basic chakra yakho ibona kanjani ukuthi ivulekile? Noma ungavakasha endaweni la ongaziwa khona, uma ukuthi i-basic chakra yakho ivulekile, abantu bazokwamukela, bakuphathe kahle, bakuphakele, bakunikeze nendawo yokulala. Yabona, noma bangakwazi uzobuya amukelekile, noma kungaba kuphi ngaphandle kwezwe, angeke uxakeke. I-basic chakra yakho ivulekile. Uzoxakeka nje i-basic chakra mayingakavuleki. Right, sidlule lapho ku-basic chakra. I-chakra yesibili, i-sacral chakra. I-sacral chakra idila ngani? Ngokocansi. Once waba umuntu ongakhona ukuzibamba ngokocansi, umuntu osathenga abomahosha, umuntu osabukela imidavazo, iphone, umuntu osashaya indlwabo, umuntu osathenga abomahosha, i-chakra yakho yesibili isavalekile. I-chakra yakho yesibili ivulwa ngokuzibamba kocansi ukuze i-fluid lena ikhona uku-activate i-kundalini, which is the 7th chakra. Right, siphume lapho sijampele futhi ku-chakra yes-3. I-chakra yes-3 isesiswini, bayibiza nje nge-solar plexus. So i-solar plexus idila ngani? Ngokudla. Mawumuntu osadla idumbu, inyama, izilwane ezifile, i-chakra yakho isavalekile. I-chakra yakho mawubona ukuthi ivulekile, kusho khona ukuthi sewune-mind discipline ekudleni. La ekudleni sewufaka nje ukudla okuphekwe lilanga, okwama-fruits and veg, iy'thelo nemifino nje kuphela. Lapho uyobe suyivulile i-sacral chakra yesithathu. So sine-chakra yesi-4. I-chakra yesi-4 isenhlizweni, idila ngovalo. Mawusasenovalo lokukhuluma ebantwini, ukufesana nabantu, noma bekulwisa ube novalo, noma bekwatshisa ube novalo, isavalekile i-heart chakra yakho. Kwamele ube umuntu ongenavalo nokukhuluma, noma ukhuluma nabohata, ungabi novalo noma bekhomba nesibhamu. Right, kuze nale chakra yes-5. If chakra yes-5 nayo idila nani? Ngesibindi nje. Yabo, ngoba idinga ukuthi ukhulume. La ubona khona iqiniso, khuluma. La kunakhona amangafakaza nje iqiniso, wafakaza iqiniso, i-chakra yakho yes-5 yavuleka, which is i-throat chakra, ngoba idila ngomuntu wamaqiniso. Once waba umuntu wamaqiniso nje, i-chakra yakho izokuvumela nje noma sebantwini
abayi-100 uzokhona ukumemeza ubatshela iqiniso ukuthi kwenzakalani. Umuntu noma ngaba umthakathi inani, ungesabi ukutshela abantu ukuthi uJesu bani bani umthakathi, because that's the truth. I-chakra yakho iyobe ivulekile, yabona. I-chakra is 5 leyo ivulwa nani ngeqiniso. Kube ne-chakra ye-6. I-chakra ye-6 ngoba sewuyalikhuluma iqiniso, sowubona amaqiniso. I-chakra ye-6, i-third eye, iyavuleka, i-awareness. Kula ozoqala khona ukubona nje ukuthi i-government, i-system, i-fraud idlala ngathi, yabona. Iy'bhedlela ziyasibulala, imizimba ziyasiphozesa izifo, and then iy'kolo zisibulala umqondo, i-media isibulala umqondo, i-religion isibulala ini, i-spirituality, konke nama-culture nama-tradition lawa abasibekele wona asibulala i-spirituality. Once waqala ukubona kanje, i-third eye yakho ivulekile. Bese kuba nani ne-crown chakra. I-crown chakra, it is i-kundalini. When i-crown chakra ivulekile, amanga awasekho kuwe. You are now like a god. Noma umuntu angakucambela amanga athi uyini, wena uyobe ususensile ispirit nalama pain awaphozesayo, naye during akuphozesa uyobe wafila lama pain, nawe uzobe wafila the same thing. Uzoba one with the universe. Yayizwa lideng. Amabhanoyi mayedlula emkhathini uyawafila kuphi? Emzimbeni wakho, ngoba umzimba wakho kuba ngathi vele uwumkhathi nawo, right? Yonke into ehambayo uzobe uyifila emzimbeni esemhlabeni, ehamba emoyeni, ehamba emhlabeni, ehamba emanzini, ehamba kuphi? Nasemlilweni, wonke ama-elements, yabona. Wena uba yi-ether, you sense, you feel all elements ehambayo. Ama-movements wey'lwane, ama-movement wenkanyamba, inyoka, uyobe uzifila kuphi? Emzimbeni, ngoba i-spinal cord sakho sobe sesi-flexible, sesimuva noma kanjani, ngathi sithathwa umoya. Makunomoya owenkanyamba sobe samba up and down. Makunomoya wenyoka sobe samba njengenyoka. Makunomoya wesilwane kuyobe sekuhamba vele njengesilwane, la yomfene inani. So ofishi uyoswima njengoba ofishi, uyobe uyifile emzimbeni. Kusho khona ukuthi wonke ama-cells wakho avulekile. You are now in a path of immortality, yabona.